Siyabingelela emakhaya. Sizokhuluma ngokuthwala. Ukuthi kuyini ukuthwala? Isizathu ke esibangele lokhu ukuthi namhlanje ngeke ngizoxoxela abantu ngokuthi kuyini ukuthwala njengoba abantu bethwala kangaka. Imbangela ukuthi kunama calls angenayo kimi, abantu bacele ukuthwala, bacele ukuthwaliswa. Bese ngimangazwa ukuthi kuma video engike ngawayenza, angikaze ngikhulume ngokuthi mina ngiyinyanga, angikaze ngikhulume ngokuthi mina ngilapha ngehlahla, angikaze ngikhulume ngokuthi ngiyathakatha, angikaze ngikhulume ngazo zonke lezo zinto. Into engikhuluma ngayo nabantu ukuthandaza nokuhlala kuNkulunkulu nokuthi uNkulunkulu uyalapha. Kodwa isikakhulukazi ilama video wayeqondene nabathandazi specifically. Kungani wayeqondene nabathandazi? Uma ngizoletha lama video angizizelanga. Kwafika izwi lathi mangiyosiza abathandazi. Baxakekile abantwana babantu la ngaphandle, baxakwe yithunywa. Manje njengoba mina sengilazi udaba lesithunywa, ngase ngiyathunywa, angiyizelanga la ku-YouTube. Manje ngiyamangala ukuthi bese ngithola ama-calls abantu abafuna ukuthwala. Bengikhuluma nabathandazi. Ngingakhulumi-ke nabathandazi bodwa-ke nabafuna ukulashwa, nabaxakwe okunye okuthize. Umoya kaNkulunkulu uyabalapha abantu. Kodwa-ke namhlanje ngifuna sixoxe ngalokuthwala esengilokule ngikuthola nokumisa, khona nento okuthiwa ukumisa. Mina bazalwane ngiyathandaza phela. Umthandazi gelekeqe. Nakuba zikhona imfundiso esizifundisile ukuthi umuntu makahamba ibanga likamoya, thola ukuthi umuntu ugcina sekuvelisa ukuthi iziphiwo zithu. Phiwe ngokulapha ngesintu, phiwe ngokuthandaza. Kodwa nje mina nje gelekeqe ngiyathandaza kuphela. Ngiyathandaza kuphela. Akukho okunye ngihlanganisa nakho. Futhi impanda ngizazi. Ngifuna abantu bacacele. Angiziphathi ihlahla. Ngiphethe amanzi nomkhuleko. Futhi ngiyawathemba amanzi, uthi amanzi abalaphile abantu. Anamandla kakhulu ngoba yiwona futhi amilisa lehlahla abantu asebeyifuna kimina. Ake sixoxeke la endabeni yokuthwala. Lokhu kungenze ukuthi ngihambe ngize ngifune ukuyazi kabanzi indaba yokuthwala. Kuthi kanti lokuthwala abantu abakufuna kangaka, abakuthandayo, kuyini? Kusukaphi? Kuphelela kuphi? Kuqhubeka kanjani empilweni yomuntu? Bazalwane, ngithola ukuthi ukuthwala akusiyona into enhle. Akusiyona into enhle ukuthwala. Though abantu ithi masebebona ukuthi bexakekile, inhlupheko imi ngenhla, bese bebona ukuthi abahambi bayothwala. I-choice yomuntu ke leyo. Ngifuna ukuthi umuntu acacele ukuthi la ekuhambeni wayothwala uzomhambela ngendlela afise ngayo navumelene ngayo nomuntu omthwalisayo. Kube kuhle kube njeyaya, ayithole yonke le mali ayifunayo, isuke lenhlupheko. Kodwa ngithola ukuthi kuko lokuthwala
akunabumnandi nje, lobumnandi obukhona bemali. Hamba negazi, hamba nokuhlukumeza inyama yakho lo saphila kuyo. Thola ukuthi ley'thwalo zenziwa ngendlela zobumnyama. Lezi ndlela zobumnyama zizohamba zihambe zikujikele. Lokuthwala kunomthetho. Should ungawugcini umthetho walokhu kuthwala, iyaphenduka-ke lokuthwala sokuba isitha sakho. Should ushone wena uthwele, lokuthwala kusala kuphenduka inhlupheko. Lobumcebo bowuthole ngalokuthwala usuhambile wena, sekusala inhlupheko ngemuva. La ekuthwaleni mawuya kumuntu uyothwala, wenza isivumelwano nalomuntu, futhi labantu abathwalisayo bakhefuli ngoba bayakunikeza ithuba lokuthi uyicabange. Bekunikeze ithuba ukuthi uma usuyiqala lento wazi ukuthi uqalile. Akusabuyeleke emuva, uyaphambili. Futhi ngathi maseyixakile lento othwele ngayo, ubuye kubo. Nabo ngokwabo abayifuni ukuthi uyibuyise kubo, bathi thina sakutshela. Manje ngifuna ukuveza kubazalwane ukuthi uma uyothwala la kulesi vumelwano esikhulume ngaso, ukhumbule ukuthi wena nomndeni lokuthwala unesivumelwano segazi. Angithi kuyahluka ukuthi ukuthwala lokhu mhlambe emasibeke ukuthi khona manje kukudumile kulesi sikhathi esikuso sokuthi thatha lento ayinabungozi. Uyithathe lento ayinabungozi. Ungani ufuna inyama yakho? Ungani ufuna ucansi kuwe? Lento izokufuna lolu cansi ubusuku bonke, ngisho nemini yonke, ngisho uhlezi, ngisho uhamba, ngoba enye uyayibona ngamehlo enyama. Kuya ngokukhetha, enye awuyiboni ngamehlo enyama, umoya kodwa yona ikhona. Ikuhlukumeza uzuze na ukuthi awusafuni, awusathandi. Ithi mawungasagcini noma seyikhathele uwe, yongena emndenini, sekuyolimala umndeni. Mawunonkosikazi, seyenza ucansi lapha kunkosikazi, idlule ingene ebantwaneni. Kungani kwazi ukuhamba isuke kuwe wena oyilandile? Uma ngabe umuntu wesifazane isuke kumyeni wakho, uma ngabe umuntu wesilisa isuke kunkosikazi, izingene ebantwaneni bashintshe. Kungoba lento ihamba negazi, inesivumelwano segazi. Uma wena sohambile emhlabeni, iyakwazi ukuqhubeka lento iphile la ekhaya ngoba leliya gazi lakho ligijima egazini lalomndeni wakho. Wenza isivumelwano. Uyabona ukuthi ngalesa sikhathi uyokwenza leso sivumelwano, uyothatha leyo nto okuthiwa ayinabungozi, ulimazise abantu bengekho aware. Bengazi ukuthi sebehlele engozini, behleli la endlini, bayamangala bona kulibe wenzeka izinto. Futhi nje angiyazi yini lengaka lapha ecansini ukuthi amandla wayo fanele abe lapha ecansini, fanele abe lapha egazini. Manje ngeke ngithi ngithandaza mina, ngizithole sengisiza abantu abaxakeke ngaleyo ndlela. Ngoba bathandazi, sasho ukuthi uma ungumthandazi usebenza ngoNkulunkulu uqobo lwakhe uJehova. Jehova akasebenzi ngobumnyama, usebenza ngokuthandaza kuphela nokuthemba. Uze uthi uma uhleli kuJehova kungabi ngisho nanomthetho ukuthi uma usebenzisa izinto zokuthandaza njengamanzi kuzoba nesikhathi esingaka, after emva kwesikhathi esingaka akusasebenzi. Azikaze zibe khona iy'nkulumo ezinjalo ngoba kuNkulunkulu sasho sathi kuyalindwa kuthandazwe. Manje ngizotshela abazalwane ukuthi bazalwane,
lezi zinto engifonelwa ngazo angizazi, angizenzi, angithwalisi, angiyazi imithi. Ngazi umkhuleko, ngazi amanzi, ngazi ukuthemba nokukholwa. Yizi zinto engizaziyo engangizofundisa zona abathandazi ukuthi bephile kanjalo, kodwa kube sekuzikhetheleni kumuntu. Lana umuntu mesehambile emhlabeni, yena lo kade ethwele sefuna ukubuya manje azoqhubekisa lokuthwala kulo mndeni. Basaphili kamnandi abantu. Uyomtholapho umuntu ozosusa lento. Khona imizi lapho kuthiwa kuvalwe ngehlahla, kwakulandwe izinto ezinjalo ndulondulo. Hlaleki kuleyo mizi. Othi uyangena uyahlala lapho uyahamba. Othi uyangena uyahlala uyahamba. Isahleli lento iwuqedile umndeni. Ubungozi lobo kuthiwa thatha lento ayinabungozi. Nina abathandazi, nithi mesenithole imisebenzi nisebenze, ngoba mawumthandazi la ekuthandazeni awukho efemini lapho uzogaya khona imali ngokungena kwabantu bese uba rich. Siyakhumbula ukuthi sakhuluma ukuthi isithunywa nezidalwa zakho yizo ezikulandela abantu nezinto ochela ngazo, mhlamba amanzi, mhlamba iwasho, mhlambe ngabe yini engenisa abantu. Akwaliwa lokho ukuthi ngenisa abantu ngokuklina indawo ohlala kuyo, ngokuchela, mhlawumbe abanye bayashunqisa, mhlambe nawe ufuna ukushunqisa kodwa yini le oyishunqisayo. Lokho okushunqisayo kubiza abantu noma kwenze njani. Uma ubona ukuthi lokho kuyakuhlula bese uyahamba uyothwala, ubowazi-ke ukuthi uzodlula kule ndaba esesiyixoxile. Ngoba abantu bathanda kabi inyoka. Masifunda iBhayibheli, uNkulunkulu ubeke ubutha phakathi komuntu nenyoka. Wathi inyoka izolimaza isithende somuntu, umuntu uzochoboza ikhanda lenyoka. Kodwa abantu balanda eyona into okwafakwa ubutha phakathi komuntu nayo. Uzophila kanjani nenyoka? uNkulunkulu ufake ubutha, kodwa umuntu uyakwazi ukuyilanda ayibeke ahlale nayo, imsebenzele, imbizele abantu. Abanye bayacula, abanye basemafemini, abanye ibayenzela inhlanhla. Uyilanda kanjani into esisabe kangaka? Bese qhamuka umuntu athi uyathandaza, bese wena uyamfonela uthi gogo ngisacela ukuthwala, ngisacela ungithwalise. Kanjani? Ukuthandaza nokuthwala akuhambisani, kuyashayisana. Yingakho abathandazayo bathi mabalinde, bayalinda, bahlala ngokulinda, bathemba uNkulunkulu. Selingasekho ithemba, bahlale bethemba uNkulunkulu, bemlinde. Elapho bazalwane bengizocacisa nje leyo ndaba eyokuthwala ukuthi hayi ihamba kanjani empilweni zabantu. Iphendula umndeni uxabane, azabuya umuntu eyidlozi ezofosta ukuthi abantu mabathathe lento yakhe ukuze baphile. Akuhambi kanjalo. Manje nami ngizosho kubafowethu laba abakufisile kumina ukuthi hawu ngiyaxosa kakhulu, angizenzi lezi zinto, angizenzi. Sengikhulumela nabanye abakufisayo lokho ukuthi cha, thina nje sabathandazi sihambisa ithemba kuNkulunkulu, sihambisa umthandazo kuNkulunkulu, sikhulekele amanzi aguquke enze izinto